bafowethu, is Tito really going overseas bafowethu? Because lento kwesinye isikhathi ibuye ibe inkinga, khulunywe into umuntu azayikholwe, because I even made a video earlier on because bese ngikholelwa ekuthenini uTito uyahamba ngempela, because unento nje wangadlala kuleya game esekhukhuni kwathiwa hhayi uyahamba ngempela, yingakho engangenanga, yingoba this and that. So ngakukholelwa-ke lokho. Manje iPirates iphosta abadlali njengoba bejima nje belungiselela igame yakusasa, nangu uTito futhi iyamuphosta uyajima. So bafethu, mina ngokwazi kwami, if i-team, ngokwazi ulwazi lami nje, if i-team kuwukuthi isifinishile ama-deals, because ngendlela kade kushiwo ngayo bese kuwukuthi nje uMaswanganyi sekulinda ukuthi ahambe ayiphesheya, that's why engakwazanga nokuvela kwigame eyizona. So if kuwukuthi bekunjalo, bekungamele bafethu iPirates imphoste uTito namhlanje kwi-training njengoba bejimela isekhukhuni ekusasa, because akuseyena umdlali wabo. Njengoba bekwazile ukuthi bamphoste, kushuthi kusaba umdlali wabo futhi basangamsebenzisi. So bafethu, lento yokuthi uTito uyahamba engathi inkinga, because kusasa uTito sovele simbone kuma-sub noma simbone kwi-first line up futhi, yabo, iyinkinga lento engathi izoba inkinga.